Iyezwa? So asibuye ngikukhulekele ukuba ukukholwa kwakho njani? Okusho ukuthi noma ungadlula kule nto ukukholwa ngokuphelele. Lele uma udlula kwi-staff odlula kuso kodwa ukukholwa kungapheli. Yingoba ukukholwa ukukhulekela ukuthi akungapheli. Wena ngokwakho ngabe kade wagiva kodwa ukukholwa uthandazayo kodwa kungapheli ukukholwa. Ungapheli ukukholwa. Na ube mabhuzu kodwa ukukholwa kungapheli. Awukanizwa kodwa. Ukuyizwe lento eyenkonzweni ukhutshiwe. Kuyithiwa sewukhona ukholwa ukukhulekela ukuthi akungapheli. Akungapheli ukukholwa. Ulimala kodwa ukholwa ngezinjalo. Inkinga eyokuthi ulimale kuze kuphele nokukholwa. Ukukholwa kungapheli. Ngikukhulekela ukukholwa kunjani? Hayi ukuthi into ingafiki, ziyeza izinto. Abanizwa kodwa ziyeza izinto kodwa into engeke iphele ukukholwa. Ngeke kuphele ngokukuvikela wena. Akuzukuphela ngoba there is a great intercessor. Bayizwa nazo niyezwa mntwana. Ukhona okuxusela abanizwa kodwa. uStefane ethandwa ngamanje. uStefane ethandwa ngamanje amanye amayeza wabheka phezulu wabona izulu livulile. Uthi ngibona izulu livulile nendodana yomuntu isilile. Amahlala phansi namnyangaza izinto uyaphakama. Njengokuhlula lento odlula kuyo nje umile. Akakhuleleti ungahluli lethu, ukhuletha ukholo. Kodwa ngizwa kodwa ngiyini. Ukhuletha